South Africa siyanibingelela siyanamukela la kwi-MME Experience. Tezimnandi ke lo mfana waSolundi namhlanje sila kwi-podcast. Sihleli nensizwa umjikijeli umfokacaba. Niyazi ke insizwa le eyaduma kakhulu ngeyikhathi kusaphila umjikijelo. Uzokhumbula ukuthi kunengoma ayishaya eyayixube ingoma kaMjikijelwa, wamthatha umjikijelo wamgcoba wathi mfana kithi lo shuni uma ngidlula emhlabeni uyothathwa wena uqhubeke kuye phambili. Ikhona ke insizwa hleni nayo ngengeqa amagula. Mfokacaba siyakwemukela mfowethu uyaphila. Sanibona webathandi bomculo bamaskandi nawo wonke umculo nje wonkana obingelelayo umjikijelo mfana kacaba phansi lenkandla emahlathi amnyama. Ngiphinde ngibikelela wefowethu into ezimnandi inkabe yami cha hayi izidibana namhlanje usuku cha no bafethu sikhona sigayelekile sikhona nje manje hayi noma yini ngilindele. Qhawela kithi siyazi mfowethu ukuthi umjikijeli abantu bayamazi kodwa ngoba sila uyazi ukuthi i-social media mfowethu idlala indima engakanani kuba artist nakuwonke umuntu okhona nje emhlabeni kodwa kakhulukazi la sidila ngama artist. Mfowethu umjikijeli uma ungakhumbuza abantu ubani umjikijeli usukaphi? Umjikijeli ucela kuhle wakacaba phansi enkandla le mahlathi amnyama umfana uma wakho maZulu ugogo wami ozala umama wakhanyile ngokudabuka esigozini sakwashezi lapha enkandla emjahweni kwesakashezi isigodi. Indawo yangakini kusenkandla? Yeah. Isondene nani inkandla le indawo yangakini? Iphi indawo enakhelene nayo eseduze? Zonke iseduze sivesa kaMpongozi siseduze akangeziningi zonke iseduze. Ezapho siseduze sakashezi siseduze sakakhanyile siseduze ziningi. Manje ucaba lo icaba brothers noma ucaba nje oyimele? Ocaba nje bahlezi becaba brothers. Futhi mesingathi ukuphatha khona singakuthola. Hawu ke udlale kahle. Angiphatha nje sidala. Kulungile mafowethu uyazi ukuthi okwakho uma sikulethela isiqephu ukuthi uhambe uyosubscribe. Mfowethu umjikijeli sithola ke mfowethu ukuthi udabuka enkandla. Umjikijeli isuka plento yakho mfowethu uyongena kumaskandi. Siyazi ukuthi sake sabona ngalesa sikhathi kusaphila icala mfowethu ukuthi kwenzakalani. So awuthatha umuntu mfowethu umthathe kuleso sigameko ukuthi uzukhethe ukuthatha lo yashuni kaMjikijelo kwakusukaphi? Yabona nje ngizobeka eqinisweni kahlahle vele umjikijeli kahlahle wayecela ukudla wayicula le gospel. Hayibo ngangicula gospel ke vile. Ukucula kwami ke gospel ke ngicula isikhathi eside ngicela sukela ngo-2003 4. Yeah 3-4 ngicula gospel nje kuyona umculo yangiphusha kakhulu ngayo. Kodwa umaskandi bengikwazi ngalabantu bekuthiwa umtshengiseni nendidana njalo nomgqumeni umtshengiseni nomgqumeni. Mana ke mjikijeli igospel icula esikoleni. Ngisafunda isikole nje ngisho nje lo Miss Masondo wayengifundisa ukujeka nje bengasakubude igospel. Yebo mina ngangiyima phambili ikhwake ingane kuyawimina ngedwa ingane ngihola abantu abadala. Yeah. Ngoba mhlambe okay angeke ngichaze kakhulu. Kushuthi kuhamba lezo khathi lezo ngazi kumtshengiseni nomgqumeni. Yabona izingoma lezo zayihlezi ithukathukana. Yeah bebe. Manje masikande ekhaya ubudlalwa njalo because ekhaya ngikhule mina kunesitolo ke vele bekudayiswa yabo hlezi kunabantu yabo kuno jukebox kudlala zona lezi ngoma lezi. Masikanda lokhu ungena kodwa manje ngasuke ngaphathwa kabi ukuthi hayila abantu abacula futhi indlela ezicishe ifana. Kanti kuzothi ngo-2009 kwavela kwafika lo mjida lo labajika umjikijelo. Bengimazi ke kodwa bengimazela elokhuzaneni le kuma video of my sweet guitar njani. Kwavela kwafika ngathi mina uyabona ke la ukutocula into ngathi kwamina ke iyangiyekisa kwento engifuna ukuyenza lapho. Uyangiyekisa igospel. Hayi ngempela wakhipha nengoma ethi Njengoba ungibona namanje ngisathandana naye ngaba nenhlanhla mina ngathola umuntu okwazi ubekezela. Uyabona ke mfethu ukuza leyo ngoma leyo ngabuza ngathi yazi masikandi ndakawucula kanje ngasho ngathi yabona ke lo muntu lo la iyona umuntu engizomlandela. Kusukela lapho kumasikandi ke ngiqala ekona ke kusukela 2009 ngahamba ngaze ngafika 2017 ke kufika 2017 la ukhipha khona album eqale khona ukwaziwa yaziwa abantu lapho ke engaya khona emsakazweni thizeni ngoba phela ake ngiyimemeze phela imisakazo makonje ngoba ngizothiwa hey nathi awusasibemezi umjikijeli. Ngifuna ukwazi ukuthi uyayithatha lapha ya ucula igospel. Ukucula kwa gospel ukhona nomuntu owuqondene nawe uthi ayi nami
umuntu engifisa ukuthi ngibe mina bafo igospel kahle mfethu ngizothini lento yami nje yokudlala ushuni babantu ngasho ukuthi mhlawumbe ngenze ukuthi ngazalela ngo mina ngicela wa Rebecca ngiphinde ngicela wa Deborah unamanga ngo-2010 kube kunomcimbi lapha eNkandla stadium kwakhona lapho uLinda Sibiya wayiwinisa khona abantu abazocula nje igospel eqondile ababe u4 kubekwe nje imali u300 awuningi u300 lapho nami ngiseyihlweleni ngingakazona ukuthi ngivele emhlabeni ngaqhamuka phakathi kwabantu abawu4 ngingane futhi leyo mlando leyo namanje macho uyapha kumasipala eNkandla field sesh kuyofika itholakala lonto leyo wangibiza uLinda Sibiya secule bonke wathi ayepho ogcina ungabahlula ngathi ngaphamisa kwathiwa wena ngathi kwathiwa sho ngathi yebo ngifika lapha mfethu ngenza into engakazi izicatsha ngomuntu uthi ngingayenza ngawina ngingane yabo so ukucula vele kahle into engizalwe nayo akusiyona into engivele ngathi ngibone becula nami ngiyacula cha into ekini hey sengiyathola ukuthi lapha na vele wawumthanda umama ubani uRebecca kakhulu wawuthanda uRebecca so kodwa ukucula vele oso indlela eyiningi wawuyicula ngangecula indlela eyiningi so ke mfethu ngiyathola ukuthi ke wawuthatha uMaskandi wahamba mfowethu waze wafika ekutheni ngifisa ukuthola le ndawo ukuthi uma ukhetha ukucula ushuni kaMjikijelo ufike kanjani kuMjikijelo okay ushuni kaMjikijelo ukufika kwawo kufikele ngoba ke bengichazile ukuthi kwaqala leya ngoma leya ekuyiyona yaqala ke ngase ngaqala ngathi hayi wengizama uMaskandi ngaqala ngadibana nensizwa lekuthiwa Style lo mfoko akhanyile uStyle nje lo Father Jackson nje lo kuyena nje waduba kakhulu wafana edidali nje uStyle ngicela bamazi kakhulu ngadibana naye ke ngaqala ukuphanta lapho ngangifuna ufunda igitara kahle kahle kwasho ukuthi ke hayi vele umuntu phela ke sasezingane lapho ngaqala ngafunda uqala kwami nje ukufunda isiginci ngisiqale 2010 ufunda igitara ukuze ngiqale ngenze lento lese ngithi manje ngifuna ukuyenza ke lento enziwayo lo muntu yabo ukuthi ngifuna ukuyenza iqondane ke manje bafowethu niyazi ukuthi uma sila nisuke senza njalo okwakho ukusubscriber uyazi ukuthi mase sikuphathele iartist suke sikuphathele ulozolo lodwa insizwa umfoka Caba uMjikijeli eNkandla emahlathi amnyama hayi njalo indaba eNkandla ngokuyiholela injalo indaba eNkandla lapha sleep eNkandla endla ngokuyiholela okay mfowethu bengisafuna ukubuyela la Mjikijeli ukuthi usuthathele lo shuni wambona umuntu ubuphatha indaba ka ubani uStyle awukuyithathela lapho mfowethu ukuthi uStyle uthola kanjani ukuthi manje ubona uStyle ekubeni ushuni kaMjikijelo awuthinte lapho uStyle ukuhlangana kwami naye besihlangana ngizothini kahle mina ngiqala nomfowethu omncane ukucula hayi njalo umfowethu omncane khona umfowethu nje omdala engiqala naye ukucula so isiginci thina besingasazi besithi masihamba siyocula kube uyena ufika ashayele mas practice afika ashayele kanjalo futhi uyazazi inkinga zomhlaba kwahamba kwaba neyihiqile vele ngayifundela mina ngenkani ke isiginci ukuthi ngikwazi phela ukuthi ngicule lento engiculayo besicula into engafani but kungukuthi uyena bekwazi ukuthi akwazi ukudlala isiginci esikhulumayo ngaleso sikhathi leso so kwathi ke izinto sengasahambi kahle ke nangembono yethu ke washo ukuthi mina sengishenqa ke eceleni ngazama ukuyiphantela ngedwa-ke ungadibana nensizwa lekuthumbaza encane khona nje omunye umfana ekuthumbaza encane lapha eNkandla kuyena futhi unjiniya laphana usekhona nabanje yabo kuyena-ke engayithola kuyena into eyiningi cha yena akazange ngifundise kodwa yonke into yayiseduze kwakhe wayenginikeza ithuba wayengenaso isikhathi sokuthi ngathi Mjikijeli yenza ukuthi kodwa yonke into ayiyenza ngiyibuka kuyena ngangiyenza ngenkani so igitari ke ngayifunda lapho kwakuma iqala ke caca ke lento yami ukuthi mangizothi nesiginci sithi ngase ngabona yazi ngizoyenza ke lento le uqala kwami ukudlala nje lo shuni uqonda nje kwawo ngiqale ukusebenza nje sengazi ukuthi sengicula into eserious ngo2012 la ngakhe bakhona ngoma ethi mina ngiyamkhumbula nokuthula so manje ke mfowethu uma uzokhipha ingoma noma wakhipha i-album ngakho hayi ngangilokho sasikhipha ama-single kuphela because vele sasikhipha lezi itudio zasemakhaya nje kwakuthiwa ama-demo kwakuseka ama-demo hayi indaba ama-EP kwakuseka ama-demo so mfowethu uma uyikhipha kwafika kanjani ukuthi uze ufike ekuculeni khona le ngoma wayicula eyayimixa ingoma zaMjikijelo ngathi yona ngoma yakuthatha yakubeka ebalazweni phela into yenza lokho ukuthi ngikhiphe leyo ngoma leyo ingoba uMjikijelo since ngoba ngaqala ngalesa sikhathi ushuni wakhe ngoba sengichazile ngawudlala bengawazi ngimbone behlezi ngizwe ema-radioini yabona nje kodwa ngibe ngenza sure ukuthi mayikhiphe i-album kumele ibe khona kumele ngizwe yabo so kwahamba kwasho ukuthi manje angikwazi ukuxhumana naye
kanti ngizoba nenhlanhla ukuthi-ke kube nomfowethu lo wayezwa nobhuti wami nje obhuti ukuleko khona umfowethu owashiza bathi ugodo unenkume wasenkandla kuyena-ke owaqala wangithatha wathi indoda hayi akuye estudio mfethu mhlawumbe umjikijela le nto le engayizwa futhi engayithanda ngase ngithi mina yongcela wengizame noma ngayingoma-ke mhlawumbe ethile engase ifayina le yena ayenzele umgqumeni kahle kahle iyongoma isukela lapho ngezwa yena eyenzele lapho umgqumeni yabo ngase ngithi okay yazini akwengenza into ekanje kwavele ngingazi iziyenziwe imini wesibili owayenza le yanto leya ibili wesibili la kubasikani yaqala uyena yasi imini ngizoyenzela kuyena emva kwalapho-ke sathola-ke indlela ukuthi siyokwenza i-interview emsakazweni la abamfonela khona-ke nami ngangithukile ngitsho ukuthi mhlawumbe le ndoda izovele kuthi waphi manje lo mfana bezokujwayela kahle kwasho ukuthi naye wavele wajabula ngendlela bamfonela emsakazweni mina ngisemsakazweni mina yena-ke waqala wangatholakala efonini yadlala ingoma kuthiwa ngeke akaphinda zanye watholakala kwasho ukuthi naye uzojabula ngale ndlela eyisimanga uzojabula ngale ndlela eyisimanga futhi wangibusisa washo wathi hayi no ngoba sekhona mina kusho into ayikhandile ngeke isaphela cha uthi indaba yaqala lapho uqala lapho ukuthi mhlawumbe naye ngasho ukuthi mhlawumbe ndlela athile naye mhlawumbe wayenzela mhlawumbe ukuvusa abathile ukuthi baphaphame ngoba washo uma ethi into aseyikhandile ngeke isaphela wayechaza khona ukuthi nabanye laba baseduze la kube ne-challenge ekhona yasuka lapho-ke indaba-ke umjikijeli-ke yavele-ke yonke-ke into-ke manje-ke yaqala lanelwa abantu kuthe ukuhamba kwakhe kwase sekuvuka abaningi abanye bavuke nje mfethu umjikijela esengasekho so ukuvuka kwabo-ke bavuka ngempela futhi ukuvuka bavele bavuka badlula mina emva kalapho futhi-ke bavele babaningi ngale ndlela eyisimanga yabo kwavele wawusapha bhuti manje ekugcineni-ke njengamanje induku isisho kimi ngahlahle sekuzanye ukuthi kuphele nomjikijela ngesimo sokuthi sekukhona abanye abantu asebezwakala kanti-ke hayi angimile isazokhala hayi kancane bafowethu niyazi ukuthi uma hleli ne-artist okwakho umubuka uyahamba usubscribe lo hleli naye undezi mnandi ephethe umjikijela umfokacaba enkandla siyazi ukuthi-ke mehleli kanje sisuke sikulethele into emnandi kakhulu mfowethu ngiyathola ukuthi sambe safika phi nokuqala kwakho ushuni wakho wazi wafika ekutheni uye emsakazweni uthole interview watholakala umjikijela so-ke after-ke mfowethu sengidlule yonke lezo yitubedu umjikijela watrenda wabonakala umjikijela lavele igama lakhe kwenzakalani emva kwalokho umjikijela sabona ukuthi khona lapho engathi washona khona esiseleni cha ukushona kwami nje esiseleni nje ngizokubeka nje ngikusho lokhu uyabona ukuhamba kamjikijela izinto mfowethu zibe ningi ukushintsha kwazo zashintsha izinto kufana nanemicimbi bese ngiyakuyona bese isiba nkamkami yabe ngoba ngisho ukuthi ukuhamba kwakhe kwasala mina kwanikeza abantu abaningi amathuba laba okuyibona ngathi mhlawumbe bagcina sebethola ithuba kugcina sekuvaleleka mina ake ngize ngisho amagama abantu kodwa futhi engikwaziyo lokho engisho iqiniso nabo futhi bayazazi yabo but kodwa ukuthi engakusho nabayaza bakwazi ukunxaka mji futhi ngisho nabo besazama bayefika kumji bethi mji futhi kungukuthi kithi nabo futhi kungukuthi yabo akukaze futhi kube nento ekuthiwa nje ukunxaka uthini but kodwa ke mina nginankinga yabo ayikho engijabulisa nje ukuthi lento le eyakhanda uyena umjikijela long mayisaqhubeka nje okubalekile lokho kodwa nje mfowethu angifundi uqama ngiyeza ngisazobuya hayi ngokuthi ngiyatshela ngempela so manje mfowethu ngifuna ukuthola umjikisi la ukuthi ama-album akho suwakhiphile mangaki esewonke okay nje i-album engiqala ukuyikhipha 2017 okay esewonke awu9 yeah ma-album okuyiyona owaziyo ukuthi nansi i-album eyafika yadla abantu lethi bayatatazela ngayikhipha 2017 yole yabusa emsakazweni okuyiyona-ke eyafika yenza iy'nkinga ngoba namanje nje wayangimuphi u-jukebox uzofika uyifike loba yinkubo lezi ayingoma zayicula wena ngqo noma wathatha umjikijelo wamfaka la utho kwakuyibina nje ngqo ngoba namanje futhi besabuza kuseyibika sewena cha mfowethu mjiksi ngifuna ukuthi ke siyibhekele ushuni kamjikijela ngoba usho usumningi kuney'nsizwa ezikhona ukhona uZondo umfoka ulokhuzana into encane bese kuba khona insizwa encane umZulu kaShafuzi lezi insizwa zombili bakhona nabanye kodwa ngifuna ukuchecka lezi insizwa ngoba ngeke ngasike sakubona ake siqale la ngeke ngibone ugibela into encane stage ithini into lapho okay I know okay nje kazi kahle buqale kahle kuqale mhlawumbe usazoya lapho cha sengifuna ungayishile phathi ukuthi before ngiye la ngifuna ukuya khona ke ngiqalela ukuthi ngakubona ugibela into encane stage ithini into
Okay, into encane futhi okay nje ngisheshe nje ngiyilande lapha lawa nosuku uyibalekela khona nje kahle. No, mina umuntu engamhloniphi owafika phekwami owasebenza futhi yena wanenhlanhla futhi kwahamba kwadlula kumina uyena into encane kuphela. Yeah. Okuyena umuntu owafika. Yeah. Laba abanye ngengikwazi ukuthi njengomzukulu washafuza ingane ngengikwazi ukuthi ngithi ngizothi ngiyakhompisa noma mhlambe ngizoyibala kulezo nkulumo lezo kahle ngoba ngibala nje ngibala abantu sesiqhamuke nabo umuntu owafika wavela into encane ukuyena impela ohamba ke wazi wangaphezulu yabo but kodwa nje kwabanye ababekhona abafowethu labo usigabiso oDulas yabo but ukuthi phela ke izinto ke mfethu ngeke ngilokhu ngikhulume kanje mfethu ngoba ngaze ngicine sengisuka nabazondo kodwa nje mfethu ekugakusho bafa umuntu okuyena wafika wadlala ushuni mhlawumbe kwawuyena ucishe azwakale mhlambe njengami ngasho kanjalo ngoba yonke lento phela ibile ngiqalile so kwawuyena kwagcine esezwakala ngalendlela ukuthi ebe ngaphezulu because phela bona ngizothi umuntu onqalibona uyisihosha ke vele kwesi yabo so lonto leyo vele fundi vele nalokuthi isitayela sangakubo lesiya yabo vele uma umkhaya noJikjela so uyena futhi umuntu waba nenhlanhla futhi cha futhi ngakubonga lokho futhi ngakujabulela futhi nawe yazi ukuthi akaze kwaba nonqa emva kwalapho kwathi ngo2020 sakhulumisana nawo futhi akaba nankinga sakhipha ingoma leyo ithi ogqama ngo2020 single track no encane so about sakhipha lo single track after lapho kwasho ukuthi ke phela ke izinto zayibuye zile kwakunama corona zonke lezi zinto lezi yabo ukudibana kwase ukuthi ke manje ngo2024 ngoba kade ngikhipha album lethe Maketanga ngiyakhumbula hayi 2025 aya 2024 ngangade ngikhipha album lethe Maketanga la khona athi khona ucela ukuthi ngoba kuzoperforma yena ucela ukuthi ngoba ngikhona mina ucela ukuthi mina ngidlale yodwa ingoma emsebenzini wakhe wathi uzoshift yakhe ingoma eyodwa mase ifaka mina kwakuyimikhosi festival ngiyakhumbula beyi festival kwakuyimpucuzelo umcimbi omkhulu kaMaskandi lapho kumfowethu lapha ngikhombisa khona ukuthi kahle vele ngayiqala nje ungazi wayefika ngisho nakimi nje futhi kakhulu akaze futhi nje abe afika nje abe umuntu ongaqondile yabo since nami ngamkhonza nje u1 May angaze futhi ngoba ngempela ngitshela ukuthi kwaba nongqana mhlawumbe nenhliziyo embi kimi ukuthi mhlawumbe cha manje akaze kwangempela futhi aze kungifikele lokho engikwaziyo mina ngiyengikholele kutheni akuvela kanye njengamadlebe embongolo kuthiwa uma ufuna into uyalinda masingafika isikhathi sakho uzoba nenkinga kodwa ke Mjikjela mfowethu sindlule kule kakaZondi kodwa before sindlule ngiyafisa mfowethu amazwi ongawasho kulento umuntu encane ngiyazi ukuthi nakhuluma nawabonga wenza kodwa amazwi ongawasho entweni ayenza kwimpucuze kuyazi ukuthi welcome yoMaskandi uthini mfowethu umuzwa wakho ungawundlulisa mase ngibuza lo mbuzo kanti encane ukuthi ekuveza kulo yamcimbi osuke ekhokhelwe elinde ethazosebenza uyazi ngithi nawe ukuthi njengoba uyi-artist elikhulu umuye emcimbini awuyidingi ezokuphazamisa kodwa wathatha i-risk wakufaka wathi ngena mfowethu ngizohlehlisa yodwa lapho ungathini amazwi okudlulisa mfowethu uyabona lapha nkabe yami engakusho ubafo ngenzela into yangayilindela wangenzela into yangayilindela futhi yangaze ngicabange futhi yase ngiyitshela ukuthi emcimbini vela ngikho vela ayikho indaba yami kodwa yena wakwazi ukuthi ayenze indlela abe nayo indlela futhi akagcinanga lapha kuphela theme sekwenzekile ukuperforma kuthe nje ngoJanuary sebekhokhelwe le mali abayikhokhelwa yona wafaka wathi Mjikjela now 5000 for ukuthi saya laphana just nje for ukuthi sasihambe sonke awubambe nawo 5000 lokho mfethu kwabakhulu kakhulu kimi angazi ukuthi ngathini kahle ngoba ngisho ukuthi cha inkabe yami mina kahle sizwala ngalendlela leyo ukuthi indaba nje zonqa noma ukonana hayi ngisho namhlanje nami ngaphambi ukuyabuya James ukuthi nokuthi angikuthanda yabo into kanjalo zonke lezo zinto so nje mfethu namanje ngisabonga futhi ngiyohlala ngibonga mina angisiyo insizwe ekhohlwa abantu abayisizini kuphela angizwani nokuthi kudlale kami phela lapho hayi Ngizo Afrika sisahleli la kwi-MMA untezimnandi uhleli noMjikjela insizwa kaCaba enkandla niyazi ukuthi sihleli nensizwa wafethu eniyaziyo uMjikjela hayi ukuthi uhambile uyasho ukuthi ukhona and uthi manje ubuye ngamandla mfoka Caba mfowethu sesiyangasemaphethelweni ngifuna ukuchecka mfowethu ukuthi usuka ke manje uMjikjela ngingalindelwani ukuya phambili hayi kusuka manje bafutha ngifuna uqhama uMjikjela uzokukhipha iEP eshisa ikhotha kabi kahle mfowethu ngifuna uqhama lapha ngisayiphinda lento culile inkabi yami lapha na mfowethu ngincane cule kakhulu le album manje mfowethu ngiyabona ukuthi yazini
uzongigugisa. Yabona manje sekumele ngenze show ke manje. Yazi mjikijeli yazi into engichaza yini ukuthi mfowethu iqiniso uyakwazi ukulumela and uyasho futhi awunanxa nomuntu kodwa uyamvuma ukuthi wenze umsebenzi hayi umsebenzi omkhulu kakhulu. So nawe une challenge ukuthi mengenza angenze into ezozwakala hayi ukuthi into ezogqiba omunye umuntu kodwa wenza into ezozwakala ngoba wenza into ezwakalayo. Ngoba phela yazi lento kufana nani kwesinye isikhathi kukhona ukuthi uyafeature engomeni uvele wena ucula ukudlula umnikazi wengoma. So yena ngoba mfethu ecule kanje mina ke angizukwenza ukuthi yena mina ngidlulo mina ngizokwenza show ngifuna ukuthi ngcono kumele sime kanjeni kabi yami nazi yabo ngoba vele lento le kahle ivele la kuthina okay namanje kwamanje ngingasho kanjalo shothi igame le emnandi futhi make iphingoma wayizwa ukuthi imnandi kufanele ngithi ukunyusa amaso ngoba kuthi wasicula ngendlela ecishe ingafani ngabe hayi abakudandaba manje bakanje kumele caca ukuthi lo shilo kahle kwenzakala like abadlali bebhola bendlala iposition eyodwa kufanele ukunyusa amaso ukuze uzothola iskill ukuthi kwenzakalani. Hayi ngabe yami ngiyayithola mjikijeli so mfowethu umsebenzi usukhona noma uzophuma ithini into bengithi umsebenzi uqaliwe impela umsebenzi nakhona ngiyaqala nokukhipha iEP inkosi yami ngokhipha iEP nengoma ezu6 nje kuphela 6 nje kuphela yabona nje lensizwa bajuice chomi lapha iluke ngempela lapha ngoba ngizoya kuyona kuluka ngifuna kabi yami kucaca ukuthi kwenzakala insizwe sikhiphila ibheke ukuthi yenza ngiserious kushubeka ngempela angidlala ayi mjikijeli mfowethu cha kumfowethu ngoba usho ukuthi umsebenzi usuzophuma uphezulu kwawo abantu mfowethu usoshithi bengalindela into emnandi kakhulu umjikijeli kukuphi la mhlambe atholakala khona einkundleni zokuxhumana utholakala lapho umjikijeli bafethu kahle la ngitholala khona ngitholala ku Facebook wami lapha ungena uthi nje Mjikijeli SA ipage la khona na 52k mawubona nje omunye umjikijeli SA nje hayi omunye ungamfollow ongenawo lawo ma followers bokora nje elami nje lu 52k and then lapha ku TikTok uthi @Mjikijeli 1 yangikhona na TikTok kwezinye indawo angitholakali ngoba phela izindawo zinesingisi sikingi isigisi emadoda wobuze insizwe zokutshela kwasho ugadla wathi sikhulunyelwa ngani isigisi ukuvuka amakombane kodwa ke mjikijeli mfowethu sesiyivala ishow yethu kunento engiyengifise siyibheke kakhulukazi kini ma artist kakhulukazi la kumaskandi uyabona kunama artist eGqomo Kwaito yonke le eminye imkhakha uma ubheka kwi social media uyabona ukuthi laba bantu abalindi ukuthi umsebenzi wabo uze usabalale kakhulu ibona bawusabalisa ngendlela yabo la kuno TikTok kuno Facebook yebo lezi zinto zakhelwe khona ukuthi awukwenza umsebenzi wakho kunabafana abashisayo yabazi abashisayo abaveza ku TikTok so ngifisa ukwazi mjikijeli athi namazwi wakho ongawandlulisa entweni enibona yenze ukuthi umjikijeli njengoba ezokhipha ku TikTok ubona ukuthi yazi ukukhipha ingoma uthothi ayinakekile kodwa ngendlela osukuyi promote ngayo ku TikTok igcina inakeka bafethu mina nganithembisa khona from manje nje uyabona angazi into ngayichaza kanjani khabami kodwa mfowethu indawo esihlale kuzona kwesinye isikhathi ayifani yabo mina mfethu ngibuye ngihlale emawolo kuhlweni mina ngumuntu ohlala noma yaphi mina mfethu ngihlala nephala ngihlala nomfundisi akekho umuntu engimkhethayo empilweni yami ngazi ukuthi umuntu uyayifanela nami so kwesinye isikhathi ngihlala endaweni ukuthi lapha akwazi ukupromote akwazi ukuphusha izinto kwesinye isikhathi ngize bekhala bethi hayi umjikijeli uyaleka kwesinye isikhathi for ukupromote umsebenzi usehlile no kuyabuya lapho bafethu yonke into manje kade ngisawuphekwa nami bafethu bengisawulanda lento sengitholile manje yonke into izobuya ku TikTok ngizobuya kakhulu ngamandla ke futhi kodwa nje kwamanje umculo Mjikijeli uyatholakala ku Spotify ku YouTube Apple Music yonke indawo bafethu lapha ngiyafisa ukuthi lokhu nje niphushe njalo ngoba ngiyabona kona kuhamba kahle sihamba kahle babe ngisanda khipha ialbum lethi Mfene Udakiwe enengoma ezu18 cha kuhamba kahle impela ngifuna uqama ngiyafisa ukuthi kanje bengaqhubeka kakhulu kodwa nje mfethu for nje ukupromote ku TikTok kuphi ngiseza khululekani yabayalwazi udaba bafowethu siyabonga kakhulu ishow yethu mfowethu siyayivala amazwi ongawandlulisa kakhulukazi la Mjikijeli into singayishiyi into engifisa siyindlulise kunemicimbi mfowethu ehlaphakile yomaskandi nayo yonke imicimbi ekhona kodwa kakhulukazi njengamanje kwenza imicimbi yomaskandi athini noma zakho ngandlusa abahleli bemicimbi
Bafowethu engingakusho nje bahleli bemicimbi okay. Ngizoyibeka nje namhlanje lento iqonde bafethu futhi ngifuna ukuzwa yonke umuntu. Mina ngoba ningangibona emicimbini eminingi. Ngiye ngishayeke ngilo muntu lona bafowethu ungathandi ngoba kade ngeke ngachaza qala ukuthi angisuye lo muntu othanda ukuthi kudlalwe ngaye. Mina ngifuna ukuthi mawungibizile entweni yakho wathi into uzongenzela ukuthi uyenze. Yabo because singabanye abaculi akusibona bonke abaculi abasuke be right ngaso sikhathi empilweni. Thola ukuthi uyangibiza ukuthi angizoperform. Mhlawumbe ukuthi ngijikijele awuzosebenza la mhlawumbe imali uzoyithola mhlawumbe ngosuku lungukuthi mhlawumbe emva komcimbi ngiyaqala ekuseni yabo thothi ngivuma mina yabona ukusuka kwami ukuvuma kwami vele ngisuke izinto zami zingekho right but ngesimo sothando lomculo yabo mhlawumbe ngiyakwazi vele ngishone ngimashonisa ethi mfethu awunginikeza ukuthi ngizokubona ngosuku lungukuthi thothi manje mase kuzofika lolo suku yabo thothi akusenze ngala manje mina mase ngenza njalo thothi sengilokhu ngihlaba ucingo ngihlabela bona abantu abangiqashile ngesimo sokulwiswa la manje lonto mesingasafiki kahle kubona kube ngazi ukuthi manje umuntu ohluphayo in kanti kwesinye isikhathi bafethu sikhuluma iqiniso umuntu kungcono umtshela ukuthi hazini mfethu ngicela ukuthi uzokwenza ukuthi kodwa ukuthi usazothatha isikhathi mhlambe kungikuthi yabo kube into eqondile ayithi ufana ukuthi umuntu uzokubiza manje athi hayi woza mfethu imali uthola phambili uyafika phambili awusayithola imali sekuyinkinga lo muntu okulethela usefuna upetrol yakhe awusasi uzokwenza njani so lezo zinto kwesinye isikhathi izona ezisuke ishaya ukuthi ubuze kwesinye isikhathi uthola sesiyabaphusha sesiyabafonela every time umuntu azagcina esedinwa ukuthi azosibani banayo uyangidina kanti nami noma ubana akwenzeki imi kuphela usuke engazenzi naye so kodwa bafethu engakusho kakhulu ngiyacela bafethu ukuthi abahleli bemicimbi umsebenzi fethu basibize sizosebenza kodwa ngendlela eqondile straight umuntu asho ukuthi hayi ukungukuthi ngoba manje egcineni vele ukwazi ukuthi thini eswrong kanti egcineni fethu indaba isemumva yabo kodwa nje bafethu kwamanje imicimbi ke engizobe ngikuyona okay angeke ngiyibale kodwa nje imicimbi ezobe yikhona sobe sikhona lapha kwimbatha lapha mhla ka15 lapho sibonela fethu uyibizile fethu sizobe sikhona ke lapho ke u1 way. Hayi ngabe yami ngiyathokoza mfoka Mjikijela lana ke mfowethu uyazi ukuthi uma sesiyivala i-podcast yethu siye sibe nemibuzo embalwa la ukhambeni hayi akukho lutho mfowethu uma ukuthi kodwa ngiyazi vela ufike enkambeni kaFaro ngifike lapha yes no kulungile bese sibe nemibuzo embalwa la esizoyibuza nje ibalekile kodwa ukuthi uyiphendule phela ungasho ukuthi angithandi ukuthi kube khona engayiphendule yayibona ngizophendula mina lo mangizoyizwa ngizokuzoyizwa cha kulungile mfowethu Mjikijela na umbuzo oqala nkalakade umbuzo wami oqala uthi njengoba usendimeni mfowethu ingane zakho zingaki hayi kulungile mina abafana bami nginabafana nje kuphela mina mfethu bawu2 yeah uAmandla noNkanyezi bawu2 yeah obaziyo bawu2 hayi bawu2 nje anginabe ngibaziyo ukuthi cha akikho nkamkam ngapha akikho nkamkam obaziyo bawu2 acha phela ngithi ngibuza nje ngoba kuyenzeka mfethu wena waza bawu2 kanti khona abayi bawu2 abafana bami Mana cha phela ngiphendula abaziyo bawu2 okay ngasho kanjalo ithi engibaziyo bawu2 kwaba bese kumele ngisho njalo okay yeah ayibaziyo bawu2 yeah okay Mjikijela umbuzo wabo wesibili njengoba mfowethu uyi-artist elaziwayo ne ukuze mfowethu lento ngiyibuza kahle nje hayi mhlambe noma khona ebake bakuzwela ngoba lembuzo ivela kahle ayiveli kahle so njengoba mfowethu uke waba nakho ukuthi ubambeke emculweni akekho umuntu mhlambe ilunda thize elake lathi hayi mfowethu uzokubhukhela sithi ukushaya u1 bese ukwazi ukuthola imali uye phambili hayi mina ngaye cha mhlawumbe mina ngisenebhadi akaze ngiqondana nemzona kwaqondwana kunduke yokhala lapha ngibona ukuthi Mjikijela njani ngalelo langa hayi cha akaze ngiqondana ngabe hayi cha abe kuyabasukela sho mfowethu ngathi mfowethu Mjikijela ngoba uyi-artist elaziwayo ngizokunika limit hayi ngiyashaya la khohlwa ayibona liphathi lami yini kanti bengazami kubathi baba ke baphethe 2 nje hathi baphethe 2 babo phela cha uyabona isizigezile phela ngabe kadlalwa khohlwa singadlala ukudlala kodwa hayi kanjalo never khohlwa yebe ngavuka umame ingane zami zona ngathi awubuzo ugcina mfowethu
njengoba mfowethu la kuma artist zikhona insizwa eziculayo imuphi umculo othi uyafisa ukwenza feature naye nje einsizweni ezikhona nje zonke ngaphandle kokusebenza nazo uthi cha la ngiyafisa ukwenza nalenzizwe feature ngoba ngiyazi futhi umjikjola akasekho umuntu owuvela ungathanda kodwa ke einsizweni ezikhona cha mfethu kahle engayibala nje insizwa mfethu ngambala uThandelani mfethu yabo uThandelani ngambala kakhulu for ukuthi nje senze fiction nami bese umnikezi wakade wasazizama iplan kungukuthi izinto ivele ngaqondani futhi nawe ubheka ihonga ngokunjalo but kodwa nje kuleyo genge leyo nje umnikezi obheka ihonga bese kuzoba umfana wami ke owayengikhonze kakhulu esakhula ke manje usedla makhalana futhi ujiji ujiji kwakuyona mfana ke owakhula ngempela elocation esibhuti omdala kungukuthi ke bafethu phela ngeke ngichaze kakhulu kodwa ke iyona ntwana mfethu engifisayo ukuthi ibe ne-feature futhi yes khona umfana lapha nokidala la kuthiwa nomnyama ukidala yaquluza hayi mina noma ngingabazika abanye mina Nkosi yabeki dadafethu ngihlalele inkompola akunakani hey ngeke fana nendaba yama-social network nangiposta kuphela baba bese ngiyaphuma ngizwa sengitshela bese kuthiwa kwenze kunye bese ngumanga ngiyobona ngithi hayi kwenzekile ngibona ukuthi ngihleli kuphuma indaba sekuyabo yabona nje bethi lezo nsizwa nje sengiyibalile bethu kuyizona ngempela phela engifisa ukuthi singasebenzisana nazo ndaba hayi mfowethu kulungile ke cha kodwa ke sesiyivala ishow yethu ngifuna la nje ukungidonsele nje umucu nje noma ube wodwa ngabi yami noma ngabe imupho uzwa kahle ngizoqala lapho ngoba ngeke ngitshela ukuthi ngeke ngacula gospel hayi khona la vele bengifisa siye lapho nginawo amandla wolwa ngowami ngisengethemba uJesu awuyena inqaba yami mina nginawo amandla wolwa ngowami sengethemba uJesu awuyena inqaba yami mina nginawo amandla wolwa ngowami sengethemba uJesu awuyena inqaba yami amen haleluya ayizavuka ithu uma sesiya lapha masikani ngitshela ukuthi angenzi ngalwazi nangohlakanipha wonke amandla enginawo abuye emazulwini injalo lapha kulungileke ayivale mfana uzothatha ayishutha malume izosicatha lapha kulungile bafowethu okwakho ukuthi uyesubscribe lapha thina okwethu ukubonga siphinde futhi sihlangane futhi ngeepisode elandelayo MME umuntu ezimnandi thanko